Abazali bathi bakhathazekile ngodlame oluqhubeka ezikoleni eMzingazi, kanti-ke lokhu sekwenza babe manqika ukuhambisa izingane zabo ezikoleni njengoba kwanda isihlava sokulwa kwabafundi. Sekuyiminyaka nje impela lolu dlame luqhubeka esikoleni and nakimi nje lokhu umntwana uke washawa kakhulu, wangafunda, wahlala isikhathi eside engafundi. Sekuyinto nje eyenzakalayo nasesikoleni, kangangokuba naye usegcina naye segcina senodlame lokuthi uma bemshaya naye usevele ephindisele. Kunesimo sesihlasimulisa igazi, lokhu sekuney'ngane esey'lele ey'bhedlela, sekukhona nefile neyazi ifile ngaphambilini. Kusiphatha kabi singabazali ukuthi sisizwa kanjani ukuphuma kule nkinga esinayo. Lempi yabafundi isisabalele nasemphakathini. Uma ngabe silandelela as CPF sifuna ukucheck ukuthi yini ngempela inkinga ekhona. Sithola ukuthi even into ebangwayo incane ngalendlela yokuthi uma ngathi ufuna into okuyiyona eyinqikithi awuyitholi. So ekugcineni kugcina kuze kuthinta ngisho ama-families noma kugcina kuze kuthinta igodi ngokweyindawo ekuhlalwa kuzona. Kulamasonto awedlule kubikwa abafundi abaningi abahlaselwe abanye abafundi besebenzisa izikhali eziyingozi ezifana nemimese namabhodlela aphukile. Omunye umfundi usathola ukwelashwa esibhedlela, kanti umnyango wezemfundo uthi lolu daba olwamaphoyisa nomphakathi.